Ngathini wena ngokubuya ngesikhathi emsebenzini? Sana sami ngiyaxolisa, umsebenzi bomningi kakhulu namhlanje. Uze into bese ngicela ukuthi senze overtime. Azange ngisho uthekela ngoba vele ngiyakondla. Sibonga uhle Sibanyoni. Ukhalelani? Baba, uNkululeko ngishayile. Hawu. Ingani bakutshena nje yini? Ukuthi uma uganile uphenduka ingane endodeni. Ngakho ngizodamana ithi ukubeka isandla. Bese wena uzohleka kube ngathi akonakele lutho uma ufika ebantwini, angithi? Kodwa mina ngoneni lengaka la ekhaya, indaba kumele kuphile kanje. Ah man, ungazongicasula man wena. Wona uvunyelwa ukuthi uyenze noma yini la ekhaya. Kuyimanje nje uyasebenza. Namanje ubuye emsebenzini, angithi? Amakhosikazi amanye asemakhaya nakela amadoda abo. Ya kona kuyasebenzeka futhi abongo basenza lama overtime. Ya nedi into ecobayo. Yabo le yasibonga okuhle ukuthi thina njalo funa shesha hamba. Phela mngani. Ugani. Sonke sizikubela. Uma kunjalo ke mkani. Akayekele athethe labangagana ngamasebenzi ke. Hayibo mngani. Usibonga kuhle idinga le mali. Ende futhi uma wakho uyagula. Ngakho kibo babhekile. Nkululeko, ngilimele. Ishilo nje ngathi ngiyaxolisa. Uyazi nayo ngithanda masiko. Manje ngiyobona udokotela-ke manje. Uzothi ushaya ubani lapho kudokotela? Angithi uyazi ukuthi ngithenge uxolisa. Manje uma ngiya kudokotela usufuna ukungibophisa ngabanye amazwe. Chabo. Hawu kwendakalani mfana? Ma, kunzima kwamfazi ongemama. uNkululeko uyangishaya, ma uyangikhahlela. Noma ngingonanga lutho. Sibonga kuhle, uNkululeko kushaya futhi. Hayi khuluma sibonga kuhle. Iphinde yakushaya futhi le nje. Yebo ngishayile. Sibonga kuhle ngoba wena wathanyela sakushaya. Yena mngani wayeshilo vele. Kodwa phela ubuye waxolisa wathi yena bekuyiphutha. Alikho nje iphutha. Ekushayana umuntu osifazane. Yini nakwenzakalani? Kwenzakalana namasimba wena. Uyazi ukuthi umlimazile lo mntana. Yini nina nikhuluma ngani? Lalela la wena Nkululeko. Yazi kuhlazo kangakanani ukuthi kusene indoda eshaya umfazi. Phezukalo kubaba kuphethe amaphoyisa. Lela na. Ubaba kangeni kule ndawo. Ngiyamkhipha nje ubaba makangeni ndawo la. Wena ngakunikeza umntombi bami bonke futhi. Lalela wena Sibonga kuhle. Umntombi bakho bani? Wena umntombi wakho ngakuthatha ngosuku olulodwa wena. Yangezwa? And wena unginike umntombi wakho zonke izinsuku lezi. Wena usuyihobo ushafana namanye amantombazane wena. Hawu kodwa Makhuba. Shobani, Mbile Nduna, esola umsila ngokulayezela, maqaqa amabili ngokunukelana. Enukela umshengu noShabalala. Ngiyakucela phela Makhuba. Sibonga kuhle. Maloku ngithakazela amasimbi into engekho la wena ungisilima. Ubaba ezalo uyangihlukumeza. Angizwanga sibonga kuhle. Ufezo wakhe Makhubo. Ubaba kaNkululeko uyangihlukumeza, ungidlwengulile. Into yanini leyo Sibonga kuhle? Namhlanje ngimncenga. Wangezwa lutho, wangibamba. Walokhu eqhubekile.